wale ekhaya obaba bonke intombi ezinhle zasezulwini amazothoni yonyazi nomama bese kuzoba intombi zentethelelo nenhlansuthi nebandla lonke lamaNazaretha. Amen. Angiqale ngokuxolisa ezulwini maNazaretha ngenxa yovalo mawuyingane nje futhi kangaka uzothunywa emsebenzini omkhulu nakangaka kuyokufika into eziningi bese kufika uvalo kungenzeka ukuthi umsebenzi kaNkulunkulu uqalile nalapha emthandazweni kukhona la nginibhimbise khona bengenxa yovalo maNazaretha mshumayelo wenkosi ngicela intethelelo ezulwini. Amen. Uma-ke silapha abakhonzi abahle enkosini silethe imiphefumulo yethu phambi kwaShembe. Amen. Amen. Ngiyazicelela ezulwini kulomzuzu ngomntwana mmesiwe phambi komkhandlo engcwele wasezulwini ukuba abantu bakaShembe bebelethe imiphefumulo yabo ngaphambi kwaNkulunkulu bangathi sebesemnyango wezulu bese kumela phambi kwabo ukubabhudluza noma ukuvala umnyango wezulu kuba bangangeni kuwo. Ngicela kodwa uNkulunkulu angiphe umusa ukuthi nobe selengele eminyango esethi uyaphuma ezulwini uNkulunkulu ehlisa izibopho zokuba kudonswe bonke abantu bakhe bonke bangene ngaphakathi emkhumbini omuhle kaShembe. Amen. Amen. Kuyaye kube kumbi uma kunebhasi limile esitobhini noma ngaba amatekisi kodwa kuzothathwa abantu bese kwenzeka mhlambe owukhondathi etekisini abe nonya kakhulu ngoba noma ngabe selimile ibhasi esitobhini kuthiwa namba abantu basaqhamuka ngendlela abalate uma enonya ukhondathi angathi driver shaya ibhasi isuku yabo bayeke laba abalate. Kodwa mangabe phiwe umusa naye ukhondathi kuthi uma ebabona beza ngendlela abantu ukuthi balate abesemaphansi yena ngoba ngeke asuke udriver nebhasi amshiye phansi yena uzolinda udriver ngoba elinda ukhondathi hamba naye kanti sekulindwa nalabo bebekade belate. Ngiyacela ezulwini uma ibhasi lonyazi limile lapha esitobhini sasemthonjeni ophila noma umusa bekade ngingenawo kodwa uNkulunkulu angiphe wona uba kuleli bhasi lonyazi elimile kulesi sitobhe semthonjeni okuphila kungasali namunye angene phakathi ebhasini lonyazi. Amen. Amen. Ehlabelelweni zamaNazaretha 1:27 Sheshisa Isawa Oh, Siama, so
Esihle sonyazi umthonje nomphilo. Mase stopini bakhonza abahle enkosini. Ngicela umusa ezulwini. Kungakhona ozosala ebhasini lonyazi. Abe bese stopini bonke nabe beseza ngendlela. Abangene phakathi ebhasini ngoba kunokuphila phakathi ebhasini. Amen. Emhleni yenkosi yesibili ebandla lamaNazaretha. Kwaba nendoda eyayikhona kulolu hambo lasezulwini. Ilihamba lolu hambo ngoba nathi silihamba. Naye isebenzela lo muzi esusebenzelayo. Yayinesfiso nayo sokuthi mayihambe ezulwini emhlabeni nayo iyobonana noShembe ezulwini. Njoba nathi siyesifise kanjalo. Wase mama isikhathi lendoda yasehlelwa umusa wokuba ibusiseke ngoba nathi mangabe sikhona kulolu hambo siyesifise ukubusiseka ngezinto eziningi. Omunye ufisa imoto, omunye ufisa umsebenzi omuhle, omunye ufisa amakhosikazi amahle, omunye wathi becabanga nje ukuthi mengabusiswa ngendoda enhle naye. Zonke nezinto zibe khona enhlizweni zabantu. Omunye akathi ke noma esekholwa afise nezinto ezingathandwa noma ezingafuneki emakholweni. Yayisibani yazo ke izinto lendoda yayisibusiseka nje. Kwaqala kagcwala emasimini lendoda ukudla. Yathi yabona nasesibayeni segcwele nje nasesibayeni. Kwamba isikhathi yagcina lendoda isinemoto. Yathanda. Mina wikho. Kwafika la 10 manje mayicabanga indaba yokuyeso
esontweni acabanga ukuthi uma esesontweni uzothi esesontweni kube kungena abantu emasimini akhe betshontsha khona. Yeah. Wayesecabanga ukuthi hayi mangabe ngike ngahamba ngaye esontweni njengoba umuzi wami umkhulu kangaka umuhle kangaka ubiyiwe futhi ukhazimula ngale ndlela kuzoqhamuka abantu engafanele bangene kulowo muzi bangene bese bayawungcolisa. Njengoba sikhona nje kunohlezi kambe ekhaya nayo theselungisile ethi nami ngiyahamba ngemthonjeni okuphila. Wayesefikelwa indaba yokuthi kunento enhle umuza ubusiswe ngawo uShembe ongalingani nemizi yabantu abakhona emthonjeni okuphila. Noma sonama tiles mina. Hayi. Noma uzobiwe mina. Ngiyashiya le moto ngiyobuya esontweni ingekho. Acabanga ukuthi umuntu ayifanele ahlale lapha ekhaya khona ezogada imoto. Ngoba njobe ehamba ngenye esontweni zisele ezinye ziwu2 egcekeni. Mangike ngaye esontweni ngizobuya ingasekho nalezi ezinye. Hleli ke manje ugada imoto. Omunye ahlala ekhaya zakade nento ebona ukuthi bengayona into le ukuthi ngahlalelwa nje ekhaya othi ugadile. Hawuyanga esontweni haya ngiyanga yini kwenze njani hey. Lo musa nami la ndodakazi ufela wathenga isitofu nje lapha eShepstone u4 plate wonke manje hayi ngibonile nje ukuthi mangabe ngivele ngesontweni ngishiya hayi ngeke kusonakala manje basosala la bele besitofa tofa izozifela ndabayazi kanti into ngamaphathini njalo nje nawo stove 4 plate awusaye esontweni no ungena ngoba nakunegugu la stove zishe noma ngabe kufanele ungene edining hayi ungene ngapha fawunga ngasekitchen hey awuhlale phansi kancane ungabambelele estofini zisha abungasiboni istofu kodwa ngoba manje usungenile endini kufanele ukhonjiswe sona ngendlela ephansi ungabambelele estofini hey ntombi hey usama nje balengane sale ekhaya ngiyazi nami nje lento Shembe ungusisile nje umusa nje angikwazi nje nami lento istofu nje singaka unganaso nje wena akutshele nasemahlweni umuntu ukuthi usathi ubheke lokho kuthiwa hey kulungile ngoba indawo ayikhona la yokuhlala la ekitchen ake sithi ngale dining intombi kanti kune 49 inch efikile iTV entsha kufanele uzobona yona ningene niyothi nihlala phansi athi iphi remote ya TV uyazi kodwa ukuthi ivulwa kanjani iTV uyazi mina hawuyivule nje ukuthi njani TV evulwa ngeremote uyithathe ngeremote uthi uyathinta ngebhadi uthinta ibhathini engasilona ingaoni yazi lento kuphela usuku ingane ngifundisayo lizolo ngeke uyazi nje ungafundile nje futhi nokwenza usisekile umuntu uhleli ke manje akazile la estopini la ibhasi lonyazi lizolayisha khona ngoba manje fela afanele ahlale ekhaya kade le TV mshumayeli intsha fanele igabhe igugu uzubona impela ukuthi hey yazi yayigugu iTV bona iTV eNazareth nama-4 5 inyona ibukwa kanjani 40 likhulu lelonyazi esenda awu ngapha nangapha uzathandaze manje uzophuma endlini makwenzekile wayesontweni akaphumi engathandazanga eduze kwayo wabiza unyazi ngosiyezu nomhlaba sekuyaphuma ngemsini wakhe emthondeni TV yankosi ifike nengane kathele yona nkosi kungawa abantu nemoto emgaqweni unyazi lingabasindisi kadala nale TV le yakho awubele yayisihlala nale ndoda emzini wabo ayisehamba omama laba bakwayo basebehamba beya kokhonza uNkulunkulu kwamba isikhathi ngolunye usuku kuthiwa inkosi yasePhameni yayisibuza ukuthi uphusibani ibuza kubo omama laba bakwayo le ndoda base bethi baba usekhaya uthi usekhaya wenzani baba ugadile ekhaya awugadile ekhaya base behamba kwaphela isikhathana ngolunye usuku inkosi yayisibona abantu bangakubo kwayo le ndoda bangasemzini wayo yasibabiza njengoba ungasabonakala nje emzini wasemthonjeni njengoba ungasabonakala emzini
ngiyazi ukuthi washona ayi abapheli emthondeni ophila Shembe akamvusa amandla abuyele endleleni kaNkulunkulu amen yayisibuza inkosi yasePhakameni uphi usibanibani bathi inkosi sike simbone ehlemile mhlambe emzini wakhe uma sidlula size sontweni asibingelele abesethi nihambe nenkosi wayesebusisekile lo muntu njengoba sikhona nje phambi kwaNkulunkulu Manazaretha noma ngabe sinosizo olungakanani kungenzeki nangelilodwa iphutha uma sekwenzekile uNkulunkulu walikhumbula lolo sizo obekade kwembethe bese ubona ukuthi inezinto ezibalekile okudlula indaba kaShembe Angathi ngoba nakusekwenzekile wamnika umsebenzi uNkulunkulu bese kuthi ngoba naku usutholile ngeke useza phambi kwaNkulunkulu mawusebenza ngamasabatha akezwakala iba semsebenzini mawungasebenzi bonakala phakathi kwabayingcwele kwahamba isikhathi kuthe usemhlanganweni kuyomhlanganweni yasilungisa le ndoda yasilungisa isibophela impahla omama laba abakoti bakwayo ukuthi bazohamba bayemhlanganweni yasibanikeza nemali angazi ayibanikeza malini kodwa ngenzeka nje mhlawumbe ayithikithi xaxa nasemalini enza uma behambile bese emhlanganweni bangacabanga lutho ekhaya ngoba kuyenzeka lokho umuntu abesemhlanganweni agcine ekhumbule ekhaya ngenxa yendaba yayisike ibaninga yayisifaka yonke into yayisikhipha ke-driver bayo bazolayishwa lozo layisha uMasibanibani nempahla yakhe lozo layisha uMasibanibani nempahla yakhe abahambise bayemhlanganweni ngiyacabanga nje ngamehlo omqondo sebephuma omama behamba bayemhlanganweni isimile esangweni sivalelisa awunihambe kahle bomama iyasala yona emzini wayo ngoba maye yahamba kuzongena abantu bantshontshe emasimini nalezi imoto lapha egcekeni aziphephile nalomuzi wayo omuhle kusiswe ngayo uphephile yasihlala ekhaya yasithi ambani nemzini kaShembe niyokhonza khona lethili zwili kasimanga simanga tekina
Kodwa mawufika lelo suku lokuhamba emhlabeni uphenduka wedwa intandane bese kudingeka wena noShembe kuphela. Wase khamba isikhathi wase kumqinisa logula umnumzana. Wase kumqinisa logula ngolunye usuku uthelele. Uthi wasebona qhamuka uyise. Eqhamuka uyise amba noGomela. Uthi mase befika bemeduze kwakhe. Wayesekhuluma uyise. Wathi mtshela nje ukugula nje kanjalo. Kulawo ogula ohamba nako. Lokugula kuzogcina ukuthathile. Ngoba unemtshela udelelile sesithumile. Emzini kaShembe wagcina usudelela. Wazodelela ngisho umuzi kaShembe wagcina ungasayina kuwo. Wasala lapha ekhaya. Wagcina uhamba lapho usuhamba uyinweba lapha phakathi kwemizi. Wagcina usudelela nemizi yamadoda. Ahamba amadoda emhlanganweni. Wena ungena emzini yawo amadoda lapho usibona ukuthi umnumzane khona. Mntwana wami lo ugula okuphethe kuzokuthatha noShembe lo ngeke asakusindisa kukho. Wayesevuka nalesi sibonakaliso lo mnumzane. Wayesebiza omama bakwakhe. Basebenza kuye. Yawe mbatha yezinja lokugula kuzogcina kungithathile. Kade ufika ubaba wayesemtshela ukuthi noma ngigula nje lokugula noShembe ngiyasangizindisa kukho. Ngiyacela kodwa amakhosikazi ami uma kwenzeka lokugula kungithatha ngiyacela ukuba nihambe ningele enkosini yasephakameni nifike ningitshelele yona ukuthi ngithule umuntu wayo. Uma sengihambile emhlabeni nimtshela ukuthi angifune. Lapho ngiyobe ngikhona semthole ebese ngithathe ngifake ezulwini lakhe. Amen. Amathemba neziphiwo namhla kuthanile amathemba emhlabeni. Ngoba uzoshaya insuku. Kimi nakuwe. La sisathi kukhona izinto ezinkulu ngaphezulu kwendaba kaShembe. Bese kushaya lesi sikhathi sokuhamba emhlabeni. Lase kushaya kuye usuku. Lase kufika amaNazaretha. Ngengomambi emhlabeni. Mina njalo mayishiwo manje sihle zonke la ngonakele lutho kodwa siyazi isikhathi la izoshiwo sengilele
Sengumqumbalala lapha phansi. Awusicabanga ninawo sesifica leso sikhathi. Uthi ayikho nizo into ozothi mase kufikile. Bese ukuthi hayi kube ngiqale ngathola ithutshana ngenza ukuthi. Phuthuma lungisi. Ngengomambi. Emhlabeni. Unabantu abakabuyisana nabo elokethi mina nawe mina ngumina ngeke ngiye hayi ngeke ngiyafa okufana ngashona phansi enhlabathini nawe ngeke dlule ngiyozehlisa kuye hayi ngeke umfazi nami ngumfazi wawo hayi azophethelana la hayi lothola abangani bayoqalela ngiyaqala ngishona phansi kabathini hawu usuyakholwa nje thabo hambo hayi bakholwa lokho mina hey maku ukuthi impela khona nenhloko ekhanda nganqabe wayona enikile umuntu ngiyakungibona hawu usuyakholwa nje ngathi umoya esontweni uvulile ufake nebheshu hamba uyozehlisa thethelela lo muntu hey kwakholwa lokho mina ongena ngakho pray aqala amabheshu lakaze phansi angitshela indaba yakho mina ukholwa kwando kufanele ngibe silima abantwini manqolo hawu wala siyakholwa ngibe silima mina abantwini bese kuyafika kodwa lesikhathi hayi kwamana nento enkulu kwakuyinto encane uthi nelwaswelakala ukuthi ngabukhona ozoba isilima phakathi kwalaba bantu bobabili maNazaretha isemphakathini la sihlala khona ekholweni la sikhona isemsebenzini la sikhona iseyikoleni la sikhona abafundayo ukuze benokuthula ingane zakwethu kulabo abahlakaniphile fanele kube nelimi ilimi ezizomhlela lezansi bese kuba nokuthula masimilele lapha esitobhini namhlanje sonyaza emzini wasemthonjeni ngiyacela nakulomuzi enze uNkulunkulu uphumile ima namhlanje ezothi hayi inkosi kulungile noma behlakaniphile abantu bekhona emhlabeni kodwa ngoba thina sesizwile ngalolu suku lokuhamba emhlabeni oluthi uma ngabe selifikile lungabuyele emuva Nkosi siyacela usifihle zevuma zokubazilile zoba Nkosi sivuma ukwehla nokuthethelela noma sasibonanga sasoniwe kodwa Nkosi siyavuma sesiwena siyocela into ethile khona sasoniwe izevuma izibeka kuwena wena mthethelela Ingazivuma izibeka kuwena asenzeli ingapha wethuna abakhonza bahle enkosini sesenzele ingane wethuna umuntu athi hayi mina ngisemncane ngeke ngificele olusuku hayi ngilisendele mfethu ngisemncane kabi ngabhedelwa abantu ndina semncane kabi ngafanele hayi ngeke dlala abanye bafana la hayi yenza kubona amayitha bese kuyafika uyazi maNazaretha khona izinto esike siyithandazele uNkulunkulu bese ezenza ngenye indlela njengoba silapha sifuna ukuhamba singene ezulwini sifuna ukuhamba singene ezulwini bobaba bami abahlonyazini
bandlela ihlelo nyazi ngoba silapha nesifuna ukuhamba siyezulwini. Silolo hambo siwuthandaza lo mthandazo ukuthi sifuna ukuhamba siyezulwini. uNkulunkulu avela umusa. Uvele akwenzela into oyifunayo. Ufuna ukuyezulwini bese kuyisa khona ezulwini. Ngalesikhathi ungavuna indaba yokuthethelelana ebese efaka umoya kulo muntu obekufanele ngabe nithethelelana naye. Amfakela umoya nje wokubulala noma ekakade ngazange abulale. Aqale ngawo ba umbulala emhlabeni. Kanti uNkulunkulu useyakho umuntu kakhulu futhi mawuzobulawa yiNazaretha. Emzokazi ukuthi umuntu mambulela uyabuya kuwe. Wena uthandazela ukuyezulwini. Bese liyakubulala iNazaretha. Mase likubulela iNazaretha ungakapheli ngisho insuku engake ligijime leyo nyazini. Mawuthatha ithikithi lapha ubuzwe indaba eningi. Uzothatha ithikithi lapha. Elika ayanda msani. Ngeke kubuze ukuthi ngihlobene ngani naye. Thatha ithikithi delakhe. Bese ngithatha umnikelo ngiyofaka lapha ebhengeni. Cela uShembe athathe lo muntu amfake ezulwini ebese yangithethelela ukuthi ngambulala. uShembe into afika yenze ngale kwethuna amaNazaretha mawubulela umuntu ningangibuki kambe amaNazaretha. Sengaze nakheke isithombe lesokuthi hawu uyayazi lento. Noma ngisondela nje ngaseNazaretheni ubone lihlehla. Bese licabanga ukuthi hey uzokwenza njalo. Cha amaNazaretha. Kodwa ke sengiyalungiselela nawe usacabanga ukubulala umuntu. Ungambulala ushiye kanjalo uthatha umfake ezulwini. Bazobabulala yazobathi amina. Ngale ngathi uShembe usufika nomnikelo. Uthi Nkosi ngiyacela lo muntu angithethelele. Uma ngithethelele mthatha umfake ezulwini. Ngale mnikelo ngenzela yonke into eyenziwe ezulwini. uShembe uzothatha umnikelo. Abese thatha lo muntu athi kuyena ngithulwe umuntu okubulele. Abese mthatha uShembe avula iwindi ngale ebese mvezela ezulwini. Ngale ngathi mvezela ezulwini lo muntu uzozwa inhloko emnandi ngale ezulwini. Abese uShembe kuye lo muntu okubulele uthi ubekubulalela ukufaka la. Uyavuma yini ukuyakhona? Abese lo muntu ngiyavuma. Uma ukuthi kanti ungibulalela into enhle kangaka ebese uShembe kuye ke uthi mawufuna ukuyakhona ucela intethelelo kuwe. Uyavuma ukumthethelela avume shesha. Ngiyavuma ukumthethelela bese uShembe ngena. Ebese ngena ngale ejabuleni kwaphakade. Kodwa besiphila la emhlabeni unalo ithuba lokuzenza isilimo ebantwini uzehlise kubo. Yeah. Hayi nje. Hawu ngeke. Hayi. Abebona benza into abayibonayo nje. Hayi. Ngiyofa ngiveza umono engathi mina. Nazaretha sengihlala phansi umshumayeli ngiyaxolisa. Kwase kwenzeka isiyabhile lendoda emhlabeni lofika usuku yayisidwatshwa yayisihamba emhlabeni kanjalo. Kwase kuphela inzukwana base bekhumbula omama ukuthi hayi kunezwa sithumelo. Base behamba khona bezinto enjalo. Ngoba babethunile izwi lomyeni wabo. Ithi lenkosi yasePhameni yabona ngabo. Amakhosikazi alomnumzane eseqhamuka omabili ezilile. Ithi ngabona afika hlala lapha. Ithi masemxakeka ukuthi laba ayisibiza ngendlela ebize ngayo inkosi. Ukuthi bangene kanjani kulo muzi bezilile. Ithi ithe isabheke lokho. Yabona sesondela lo mdala kubo base besondela enkosini. Mabe fika enkosini yasePhameni. Lento ngabe yilungisa manje usaphila. Ungaze suka abantu bayonyazela. Unethuba nekusukela namhlanje ntambama
ubusuku bonke kuyosa kusasa ekuseni nakusasa emini makwenzeka uNkulunkulu ekuphila umosi uzophila nawe ngizoluka unalo ithuba lokuthi uhambe nje ngamabomu yozenza isilime abantu akuthemba ngakholide akuthemba nangemali hlala phansi nabantu uzenza isilima usendlale hayi ngenza ukuthi noma ungakwenzanga kanje kuze basishona bona abantu bathi hayi lokho akwenzanga hayi siyakuthethelela Ngozi sithunywe lapha umuntu wakho usibanibani wakasibanibani ongumyeni wethu hawu akhosikazi uthini umyeni wenu Ngozi siyaxolisa nangakho ukuza phambi kwakho sisazilile ngalendlela siyaxolisa Nkosi ukuza nengubo zenzilo phambi kwakho kodwa Nkosi sithunywe umuntu wakho Nkosi wasibiza egula wakhuluma nathi kanje wayesethi kodwa makwenzekile wahamba emhlabeni lokugula kwamthatha engasindanga kukho wathi Nkosi asize kuwe sifike sikutshene ukuthi mfune lapho la ikhona mayimoshi umfuna uzumthole umthatha umfake ezulwini lakho yawe mbatha ezinjani Nkosi ngize lapha ekhaya nami ngithi ngizolalela ngihlala phansi akukho nakunye bengikuhlelile ngizwa kodwa uNkulunkulu ethambile lapho uma ngabe khona labakhonza bahle enkosini ngingakhulumanga kahle khona alikho nalinye emshumayeli engilicelela intethelelo ngoba besithemba kwandisa kumphathi wenkonzo amen uNkulunkulu ke akasona kubantu ebebelethe imphefumulo yabo ngaphambi kaNkulunkulu nosizo nhlobo ngakuthi lenkonzo yanamhlanje beyivele ezulwini ngiyacela indlebe kaShembe kuba ibe seduze kakhulu olunye usizi maNazaretha akenzeka abantu sebefike nalo phakathi kwaNazaretha lusinde ngalendlela yokuthi bahluleke nokuthi bakhulume ngalo nokuthi bacele iguqo ngalo kodwa ngiyacela inkosi yaNazaretha ukuba ilibone lonke usizi nazo zonke inhlobo zosiza abantu abangene nazo kulomuzi wasemthonjeni uma ngabe ukuthi khona bangasebenza abafuna imisebenzi mangokuthi lenkonzo ibivele ezulwini ngiyacela uNkulunkulu omuhle waNazaretha unyazo lwezulu abakhumbule amen nazo zonke ezinye izinto abantu bebezoyifuna ngaphambi kwaNkulunkulu kukhona abantu abahlushwa izinto zabantu abanye abazishiya sebahamba emhlabeni ezinye izinto ezifana nalokho ebengikhuluma ngalo indaba ethi inhlambuluko
zonke lezi zinto ziletha isisindo sesabekayo ebantwini abaphilayo nazona lezo zinto phambi kaNkulunkulu uma ngabe lenkonzo ibivele ezulwini ngicela uNkulunkulu angenelele nazona zonke lezo zinto esizinhlupho emphefumulweni yamaNazaretha ebese lethu ukuphila nasezalwazini ezihlushwa amadolo noshukela inkosi kusisele kuzwile amen.